Hlaba lethule njengenethisa lezidijimane laphinde laqonya futhi iso. Isimanga isimanga sabaningi basala bemangele ngokumamangaza usezi into abangacansingazenza. Ubambhice ngobe linyama engadlanga bathi igazi lalokhunjani laphelele esandleni zakhe. Besho beqamba amanga. Ngiyafisa ukwazi ngeke ngipende ngembalabala ukuthi kazi nangitshengisweni ngegazi lakhe. Inkuza behle bemagoli mayiqhamuka bevezele umhlathi. Kumfo wamankathi mina inkomo esengolive kwenza kuwomzini isihlwihli ihlame esehlula amahleza. Umzulu kajija mina ngisheshe umntaka secathi ngigada bethoba bacela umthondo omzala waselakathakana. Ngoba le nto lesenziwe bugabugabu ezizini. Umshana kagogo futhi ikhanda libhokela ukhona emabhedeni yadlala i-TV. Ngibe ngibuya kwelasemsinga kwelasenkoma emahhozini kude eduze negesdiliva mntakamama. Ngiqhathe kwelasemachunini kwelasekhaya komama enkobongweni isigodi. Hayi ngixoxela isikimu sami engihamba naso kulo nyaka. Ngihamba noSoqoqo umfokhomalo ngiphinde ngihambe nawo ujikelele umfokakhumalo uJJ umfokambuthulu. Ucela umusa umfokazuma mlande khona phansi emsini. Uthuthana umfokantombi sicebe umfokadlamini ulondeka shangana. Umshini omkhulu umbala omncane walanga sekhaya mase kuba yini. Ngibone kancane ngibushela umfokansele yathi hayi mfokamzile ngathi kulukhuni kulo nyaka. Ngizosho ngiphelele lapho-ke mina ngoba.